Ngezinye izikhathi uPule uyahamba ayovakashela umngane wakhe uMpho pulazini. UMpho uyathanda ukusebenza ngezilwane. UPule akakuthandi ukusebenza ngezilwane. UMpho uthanda ukudlala nengulube yakhe. Igama layo nguPinky. UPule akakuthandi ukudlala noPinky ngoba uyanuka. UPule uthanda ukusiza ukusenga izinkomo. Udlala eshashalazini nezinja namahhashi. Ngezinye izikhathi bavuka ekuseni kakhulu. Bavuka ngehora lesihlanu ngqo babukele ilanga liphuma. Ngemuva kwalokho baphe zonke izilwane amanzi. Ngezinye izikhathi babukela ilanga lishona. Kodwa abakwazi ukuhlala kuze kube sebusuku kakhulu. Ngemva kokusebenza usuku lonke, bakhathala kakhulu. Bayashesha ukulala. Basebenza kanzima kakhulu epulazini. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.